lwalowo muntu. Nginovalo lukababa omkhulu ukuthi umehlike emalanga thinti. Ngoba ngisola kona lokhu ngathi asilungile kahle. Mhlawumbe yena ngoba umuntu owayebona yonke into. Umshumalo obekhuluma ekuseni ukuthi wayekhuluma naney'lwane. Ekhuluma nesilwane noma nihleli naye abe sethi mntanami nasilwane sengihleli nabantu. Sithini? Sithi silwane. Sithi uyabona njengoba unikele ngaso nje. Sesifikile kuye wenihleli. Njengoba unikele ngaso nje sithi sona asilungele ukubulawa ngoba asisesaphi. Siyini endlini ikhuluma ley'lwane. Ngakho-ke ngiyamesaba uShembe, ngiyamhlonipha uShembe. Ngesonto yonke into kodwa ngesekulesabatha yabona nje uShembe uyawulandela umbhudu wokukholwa, uyaya futhi entabeni okuthiwa kuyiwe intabeni, uyakulandela abantu-ke ababi. Hhayi uShembe akamubi uShembe, abantu ababi, hhayi abantu ababi. Shembe cha muhle. Namhlanje awukhethiwe. Hayi angikhathi namhlanje. Ngicabanga mina ukhatha unyawo. Ukhatha unyawo. Ngiyamesaba uShembe, ngiyamhlonipha uShembe, engifisa ukuthi sonke simesabe uShembe. Amen. Ngifisa ukuthi sonke simhloniphe uShembe. Umuzi kwenzenjani konke na? Ubungaphumi endleleni akuyale ngayo. Ngisazi kahle noma obaba bethu sonke mhlawumbe abasekho kodwa siyabahlonipha, siyabathanda, siyabahlonipha na? Angazi kahle. Ngoba sengibona iy'ngane ey'ningi namhlanje zishaya oyise nonina. Kimi ingane ishaya unina ayikho. Uyabona uma ngingenisa abantu zini ngayikresha same time shaya. Awu eshaya unina ngempama. Angisasho ethatha induku. Ngayikresha ayisekho ezulwini. Ngoba awukho wena ngaphandle kwanyona. Awukaze ube yilutho. Unyoko wagana uyihlo kwase kuvela wena. Ngakho-ke wena ulutho zibeke phansi awukho emabhukwini alaba bantu ababili awulutho kuhlangane bona bokushaya unyoko ungephi induku iphansi yenze induku phansi eluyihlo uyihlo khuluma ngoyihlo kuzala indoda ithi ngoba ithi yazi ngidela ngabona mfana yeyisa lapha ekhaya ukuthi ngoba ngoba ungenza lutho. Khumbula ukuthi kuyashiwo lokho kumzamo. Phumile-ke njengoba kade kusho ukuthi manje siphumile endleleni. Omunye uthisha kulaba bebecula la, bebecula la, uthi kulahleke ukhiye. Kusho njalo lo muntu washo wagcizelela wathi ukhiya wonke ulahlekile. Ulahleke yonke indawo, ulahleke emantombazaneni emakhosikazini, ulahlekile emadodeni, finish yakho. Angikhulumi ngey'ngane lezi ezikhula. Hayi kuphela uthi ngoba uma ingane ingakwazi ukuhlonipha umzali wayo ayikho, iphelile nempilo yayo yonke ayikho. Ijabulile-ke. Inkosi yake yasho kuphamela yathi ubuyiqili ukhona uShembe yilona qili elikhulu kunamanye amaqili. Wena ubuqili bakho buzofela obukaShembe abuphili. Uzoqiliza uqiliza uqiliza abe sekubambe ekugcineni. Sihlushwe yini thina? Sihlushwe yini? Ngabe siyihlalela siphindele etshwaleni sibuze? Sihlushwe esikubonileyo. Sibonile ukuthi uNkulunkulu ukhona kuleli bandla. Amen. Ngake ngayibuka inkosi ngayibukisisa ekhona ngathi ayiveleleni konakele. Uhudula bonke abantu ngaze ngathi lethe elikhulu lasezulwini. Lithwele zonke iy'nhlanzi nokubhekile nokubhekile. Wayesehudula kanzima yena mina ngihudula ngifune. Hey, uma ningakholwa ningavumi ukukholwa hambani nithanda khona. Yena wayehudula konke nokungasafuni ahudule nje ngithi nawe. Umuntu ongasakufuni ukukholwa ayeke.